ubaba lo sathandana naye ngahlukana naye ngamshiya kanjalo ngoba phela nami ngangibona ukuthi asebenzi azimsiza ngalutho ngamshiya-ke. Umshiya kanjalo? Ngase ngimshiya kanjalo ngase ngiyitholele omunye. Ngitholele omunye. Lo muntu omtholayo wayesima kanjani lo wahlangana naye? Babazana naye ubaba noma babengazani? Kwakumngani wakhe. Oh. Uyamazi lo mngani wakho okuthiwa uyena athandana naye? Yebo ngiyamazi. Okay. Umdletshe umngani wakho? Umngani wami. Okay. So wamshisa ukuthi akanamali. Wengenamali. But kule yengane ke uhambe usuvela ukhulelwa kuyo? Yebo. Sahlukana ngivele ngikhulelwe kuyena kahamba ngathola umdletshe. Okay. Na decide nomdletshe ingane ekhulisa. Yebo. Nina bekashona kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda ngiyabingelela inhlangothini zonke zomhlaba ngithemba ukuthi abantu baphilile igama lami uKings Chaka ngokaluqa kuyintokozo nje ukuthandwa yini nokuthakaselwa yini siyathemba ukuthi support izoqhubeka yande sibongana kakhulu ngo 1 million followers ngani zakwethu kukhulu kuyabongeka siyabona ukuthi impela umndeni uyakhula usuku nosuku uthando ke ne support sibonga kakhulu asike nohlelweni olubizwa ukuthi angimazi baba siza ukuthi okhona namhlanje ukhuluma ngani udaba liya sabona ntwana. Yebo njani? Yaphila njani? Nami ngiyaphila. Sizwe. Ubani lo? U-Andis wakamdletshe. Msindazo. Okay, sindwayizwa nika bamkhonazi uma wami okamdletshe. Oh yeah. Angazi noma kuthiwa umzala. Right. Ake sizwe ke nana lithini indaba lakho longamazi baba? I-Back Life TV angimazi ubaba. Yeah. Ngoba uma ushadile. Kamdletshe. Oh, okay. La ngihlala khona ikamdletshe. Kamdletshe. Uma baba wami inento abangida ngayo. Like niwenza ekhasi khona emasikweni. Yes. Benza imicimbi befaka ikhanda khona abangaphambi kwami. Bayabafaka mina angifaki. Like bengibuza ma nobaba why mina ngifaka isiphanda. Kuthiwa wena uyakhula masifaka isiphanda. Ngibuze namanje nje kusanda kwenza umcimbi befaka iphandla ngathi hayibo ma nobaba why mina futhi ngingangifaka iphandla kuthiwa uzogula wena ngathi noma sengimdala kanje bathi hayi lento le yangihlukumeza ngaphakathi iyangihlukumeza kakhulu ukuthi why mina ngingenzela izinto ngoba kuthiwa ngizogula maybe kushisa impepho baqoqana bodwa mina ngibe eceleni like nje kube ngathi ngumuntu osindisiwe engakholelwa kade abadala benza izinto bahlala bodwa endlini yamadlozi mina angingeni bathi sizathu ukuthi uzogula. Yebo. So wena since umdala awukazi experience lona yokugula nje kuthiwa ufaka isiphandla wagula? Angikaze ngisifake ngiyafisa nami ukusifaka ngoba izinto zami ayilungi seke ngaphuma ngagula ngaxineka ngathi kwabazali bami ngiyakudokotela banginika imali ngaka umuntu obonayo ngoba wathi omunye umama amakhelwane awuntshontshe abantu ababonayo mengiya wangibuza kwathiwa mina ngidinga isiphandla kanjani ngidinga isiphandla ubuhlala ekhaya futhi siyagulisa kwathiwa kumele ngiye ekhaya kababa wami kanjani ngiyiphakathi ekhaya kababa wami kumele ngiye kephi lento ngahlala ngayihlaziya ukuthi ngingaya kanjani ekhaya kababa wami ngibe ngihlala khona vele ekhaya kababa wami. Hayi lento iyangidla umama mengimbuza ma uyindaba mina ngingenze ukuthi kanje athi yindaba ufuna ufaka isiphandla uzogulela bala uma ngasufela uzofela ba ngithi hawuma kancane nje nizame uthi uzofa wena wedwa intombazane ngizophila ngaphandle kwakho kanjani ngize nami ngidabuke ngisokole ngoba phela mina ngedwa intombazane ngima hayi laba abanye abafana ngizalwa nabafana hayi lento le ihlahla iyangidla nje iyangidla ithi kanjani kunomunye ke umama engimjwayele wakamakhelwane ngiyamxoxela ngithi mina ekhaya kwenziwa ukuthi nje kuthiwa ayikho lonto leyo izinto ofuna beyiqala kumina ngoba imina engimdala nokufaka isiphandla ofuna beqala sifakwe yimina hayi laba abanye abafune besifake ngasifakile mina umama engimbuza leyo nto hayi akabambeki uthi nje mina ngikuhlaza angimhloniphi ngithi kanjani ngoba phela mengiya abantu abahlalayo kuthiwa kumele ngenze izinto zasekhaya hayi ke
uzangibizele nanto asesontweni ngikhulekele ngiphatheke kabuhlungu ngikhuleka kanjani ngoba phela nami iqiniso ekugcineni ngiyafisa ukulazi. Kuthiwa usothandazelwa wena. Ya ngiyathandazelwa. Unani? Kuthiwa nginamadimoni, angihloniphi, ngihlaza. Hawu, Ntombi. Ngokuthi nje ufuna ubaba? Yebo. Yo, waze kwanzima. So kuyona yonke lento akaze nje mhlawumbe kube khona into ethile oyizwayo ekhomba ukuthi mhlawumbe ngempela into yesolathi lo baba kusewa wakhe iqiniso. Ngiyezwa ngamahemhem kuthiwa hayibo akusiyena ubaba wakho lo. Ngiyayibuza kanjani ngoba uyanginakekela ungenzela yonke into. Ngihamba ngifuna ukhona ubaba wami engikhonjiswa yena. Kuthiwa nguyena ngishoni. Mengithi kanjani kodwa lonto engifisa ukuyazi ngima. Ngingazi ukuthi la baba abangikhombisa yena uyena yini. Ngifisa ukulazi nami lelo qiniso. Kodwa nami ngiyasidinga isiphandla. Usuke wafika mhlawumbe uma wafika wamtshela ukuthi kusekhona ubaba okusolwakala ngazi mama hemem noma mhlawumbe akwazi umtshela le. Seke ngamtshela uma wangithatha ngibhekisa lena ngaze kwaze kwenziwa ekhaya isigoqo. Kuthiwa sengingenele usathane angisayona nje ingane la bayazi. Angisaphumeni nokuphumela iminyango. Uma usehlezi engigadile akafuni ukuthi ngiye esitolo mengithi ngiyothenga kuthiwa bakhona usibanibani bazohamba wena sala. Angisayi nje nasemnyango nesikole ngasiyeka wangiyekisa isikole ngoba ngihambe ngihogela indaba bathi ngihambe ngihogela indaba mina. Uzuyekisa imfundo nje ngenxa yokuthi manje yo manje yena ubaba lo umdletshe yena ukaphawula kodwa ngalento lohlala naye. Awu ngiyamsaba uyahlonishwa ubaba ayikho into yokukhuluma naye noma kanjani. Awukhuluma isinomo kanje. Into moyifuna baba udlulisela ngima. Kuba uyena. Ngoba futhi mina kakhulu ngiyintombazane. Ayi ngiyakuzwa nana kodwa ke simthola uma siza ukuthi mhlawumbe thina mayikhuluma nani soxoxa afike phi sithola ukuthi mhlawumbe nawe siyakwenza nokhululeke nempendulo eziphelele oyifunayo uyayithola. Yebo ngiyakujabulela nalokho. Kulungileka asambe sobheka uma siza ukuthi uzophawula thina. Right-ke siphinde sibingelele sinamukele once again ohlelo lethu libizwa ukuthi angimazi ubaba isigaba sethu sesibili lesi-ke intombazanyana lo seduze kwamasandle sokudla ukhulumile-ke ugeqa amagula washo ukuthi kungane la ufisa-ke ukuthola ingonyuluka yonke. Samcela kuma ukuthi abe khona sekhona kuma phakathi kwethu ma sibingelele. Yebo sanibona. Ninjani? Siyaphila. Sikhona ubani ma? Ganela Mdletshe. Wakangcobo. Wakangcobo. Umama uNgcobo oganele kaMdletshe. Yebo. Sibonga kakhulu ma. Undodakazi lo wakho? Yebo. Okay. Mhlawumbe amtshela uma uthi kungani umcelela namhlanje. Ma. Yebo. Ngibhale la eBreakfast TV ukuthi ngizothi ngifuna baba angimazi. Yebo. Chaza njengani yami konke ngoba mhlawumbe lokuthi ufuna ubaba ujwayele ukuzwa ngithi. Akusho. Isizathu sokuthi ube la ukhetha ukumletha la isiphi? Ukuthi ma ekhaya mina enza umsebenzi ngiyabenzela abanye bafaka iphandle mina angibafaki aningifaki isiphandle. Mengikubuza ma uthini uthi mina ngiyagula. Nje leyo khanda sibuya kona sanda kubafaka iphandla futhi. Ngakubuza ma ngathi mina indaba ngingifaki isiphandle. Wathini? Wathi ngizogula. Ngathi noma sengimdala kanjena manje ngizogula. Isizathu sokuthi ngisho kanjalo inguthi bengikwenzela yonke into. Ngoba ubaba wakho ube ngasebenzi kahle. Ngayishiso leso sizathu. Manaki asilungiseke kuze singalahlanga. Umntwana uthi ukhuliswa ubaba uMdletshe lo mngane. Yebo ngimshiye endlini. Wena umkhulise azi ukuthi uyena ubaba wakhe. Yebo. Manje uthini ke uthi ubaba wakhe bengenawo amandla shuthi akusiyena ubaba wakhe lohleli naye. Akusiyena baba ahleli naye lo osengimshiye endlini. Okay. Baba uMdletshe akazali lengane ubaba wayo wayengayazi ingane ingazani naye. Babengazani. Cha sengiyabuza ukuthi kungani ingane engamazi ubaba wayo ngqo. Isiphi isizathu senza ukuthi ingazani nobaba? Phela ngithi izingane ezamanje zifuna ukwazi yonke into le engafanele ziyazi ingane zamanje. Hayi akwazi bathi yonke into engayazi usho. Phela mina mangifuna ubaba mangithi yasho ukuthi baba uMdletshe akusena baba ngifuna ubaba wami ke mina lo ngizalayo ngiyamdinga.
Asiphica ukuthi iy'ngane zamanje funa ukwazi yonke into. Hey Kumele imazi uyise. Usushilo ukuthi nobaba. Ukuhlaka kuphelile khuluma iqiniso mina ngifuna Ubani ukwazi ubaba ubaba wami uthi ubaba. Yazi ma enye into eyinkinga la ukuthi ngesikhathi undana sikhuluma naye uveze nanokuthi kulento yena nikhulumayo ugcina wena sewuthi yena unamadimoni uthi akathandazela umlethelo umama ngolesini uyasonta. Yeah. I think uNkulunkulu akahambisani namanga. Yebo kunjalo. Kodwa uhleli nendoda ekhaya uthi ubaba walengane manje uthi ubaba wayo khona omunye. Phela ngithi phela ngayizalela komunye ubaba. Yeah, asinankinga ke nalokho. Pho yini eyenza kube nzima kule ngane yazi isibongo sakubo yenze okwayo oqondile ngoba phela iyasho ukuthi phandleni niyifaka ingane eyilama yona ibalwa nithi nina izogula. Yebo kunjalo. Yini ngabonga ngitshe qinisisa kuseni baba wami ngize la kuhle ngoba endlini bekuhlezi ngibuza ukuthi ubaba wami ungangiphenduli. Uyindaba namhlanje uzokukhipha namhlanje ngoba aqala ukubuza into ngihlezi ngibuza ukuthi ma ubaba wami ungikhombisa ubaba umdleje. Ngisho mangithi abantu bayakhuluma bathi akusiyeni baba wami uthini uthi ngithanda indaba awukhumbuli ngeke isikole. Yebo. Nithi ngihambe ngogela amanga. Kodwa namhlanje uzongitshela la ukuthi akusiyeni baba wami ingakana kalula nje futhi ingakana into engiluzile empilweni kuyeka isikole kunzima kakhulu nginani anginalutho abafowethu bayafunda banayo yonke into mina nginani anginalutho ngoba kuthiwa ngihambe ngihogela indaba eziqinisa afuna ukuzazi sifuna ukuthola ke ma yini ngempela yenza ukuthi ungafuni ingane yasibabayo ngempela ngiyakuzwa ukuthi uyenza la yonke into futhi naye iyasho ukuthi ubaba lo khona cha uyindoda eyimele kahle. Yini wena yakenza ukuthi ingane ngamazi asiphiki ukuthi abantu bayahlukana but wena uyincishilana ingane ukuthi ibe nelungelo lokuba nobaba. Hayi phela ubaba wayo phela uzovela baba wayo. Yebo asinankinga uzovela futhi ke sizomthola seBlack Live umsebenzweni. Wena isizathu sakho sokuthi ingane iphile ngamanga isikhathi esingaka isiphi? Ngangisaba phela ukuyitshela ingane. Sabani mazikhathi ngangikubuza. Wangibuza impela kodwa ngangisaba ukutshela. Wawusabani nakho namhlanje uvumilini lento obungayisabi. Ngangiphelele abantu abakhuluma indaba abeyihambisayo indaba. Namhlanje awubasabi namhlanje. Hayi phela kufike egcineni phela. Egcineni kwani ma? Yini into sesiba u2 endlini ohlulani kungitshela siba u2. Simple mntanami. Kwakunzima. Kunzima ukutshela ingane iqiniso. Yini ungangikhombisa ukuthi nangu baba wami yini into edale leyo nto leyo. Hayi ngokuthi nje nani anihloniphe ingane. Hambe niyihogele indaba. Ma yini into edala ukuthi mina ungasho ukuthi ubaba wakho uMasibanibani angihlali la kodwa ngibe ngilazi ikhaya engiphuma kulona. Yini into ebikuvimbile ma? Hayi bakunenkinga. Bakuyinkinga nje ukukhipha iqiniso lonke enganeni. Kanjani? Mana ke ubaba lo shade naye. Uyayazi lento ukuthi ingane kuyona. Uyazi. Ingakho benenza lento ukuthi ingasifaki isiphandla ngoba niyazi ukuthi ayibhilonge esibongweni. Yebo. Hayi ukuthi bigula mayifaka isiphandla. Bingaguli phela besenza izaba. Hawu ma. Okay. Sengiyayithola ke inkinga. Okusho ukuthi njengamanje kufanele simthole ubaba. Sibe naye la sixoxa sizwe iside lakhe le story. Ngoba ngifuna ukuzwa kuwena mama mhlawumbe engakafiki. Ubaba lo okuyena baba wengane wabaleka ingane noma akabalekanga noma uwane wa decide ukuthi akanalo ilungelo lokwazi ingane yakhe. Mina engahambayo. Wena wahambayo. Yebo. Okay. Sizomlanda ke sizwe ukuthi mhlawumbe yena mayephawula ngokwakho uthini kodwa lolu daba lona selifikile esiphethweni kodwa ukuthi kuphela sizwe kubaba ukuthi mayephawulela uzothini kukhona nengonyuluka yena yaziyo engaphekwa lokho sikutholela sambeni ke. Right siphinda sibingelele ke futhi esigabeni sethu ke ngikholwa ukuthi singesokugcina la sizobona khona ukuthi ke mhlambe ke udaba ke oluza nobaba manje lithini ngoba uma sesizwiside lakhe waveza nengane yalusho udaba sibingelele ke baba sawubona. Sabona ba. Ninjani? Siyaphila ninjani? Hayi sikhona Nkosi yami ubani ubaba? Umthobeni wakasibi. Sibi. Esho. Esho. Okay. Sibiya ngenkomba bafazana bebiya ngamahlahla. Hayi sibonga kakhulu baba wami. Mhlawumbe baba uxaka kithi la uzokwenza.
ngisaxakile ukuthi into kwenza kulabantu abala khona mazi ngathi umama lo umfazi wami fazi wakho yebo hawu niyazana nje vele siyazana mana ke tshela mina wakhipha igama elingaka umfazi ni benijola besola kodwa manje sehlukana sehlonisa ukuthize nokuthize Okay. ukuthi angisebenza njani njani okay nijole naye ekhaya zakudala isikhathi sakudala alright isikhathi sakhulu mana ke baba angivele ngikudedele ungichazela nje ukuthi nihlangane noma najole esikhathi singakanani nahlukaniswa yini naye sihlangane ekuhlaleni lapho sihlala khona sajola sazahlukana ngesihlukaniswa nje ukuthi angisebenzi ukuthi awusebenzi yebo mana ke understand ukuthi inhlukaniswa thani awusebenzi ukhona umuntu involved ekuhlukaneni kwenu ukhona umuntu owenza ukuthi mhlawumbe nihlukane ongambala ukuthi uyena akekho okay ekuhlukaneni kwenu nahlukana kanjani because umala angithi imali endoda uyayazi Yebo ngiyayazi. mhlawumbe usichazele ngayo ke sizwe kuwe mhlawumbe yona kukhona sekulibala Hayi sanibona. Ubaba lo sathandana naye ngahlukana naye ngamshiya kanjalo. Ngoba phela nami ngangibona ukuthi asebenza azimsiza ngalutho. Ngamshiya ke. umshiya kanjani Ngase ngimshiya kanjalo ngase ngitholele umuntu. ngitholela umuntu Ehhe. lo muntu omtholayo wayesima kanjani lo wahlangana naye babazana naye ubaba noma babengazani Kwakumngani wakhe. oh uyamazi lo mngani wakho okuthiwa uyena athandana naye yeke ngiyamazi okay umdlethe umngani wakho umngani wami okay so wamshiso ukuthi akanamali Wengenamali. particularly yengane ke uhambe usuvela ukhulelwa kuyo Yebo. Sahlukana ngivele ngikhulele kuyena kahamba ngathola umdletshe. okay na decide nomdlethe ingane ekhulisa Yebo. baba uyazi ukuthi unomntwana nge uma ke ngizwa manje leyo nto bengazi ukuthi ngene ngane ngezwe ngayo ukuthi ayesekhulele wakutshela ukuthi usekhulela yesekhulele ingane baba kunamahemihemi athi wena wazile ukuthi unengane wafika kubona kodwa bakuvimba ngento ethile bakubribe qiniso la bangibribe ngemali ukuthi ungasondela eduze kangaka ngiyasondela eduze ngane ikhona into enjalo yabona siyaphenya thina Yebo, kwabanjalo impela. nambribe baba Yebo, ubonela afisa imnikeze imali. ngoba ningafuna sonde eduze kangaka Eh. and uzokala uyiqaja loo nto right Ayi right yona. why nani kwenza Sasikwenze ukuthi angasondeli nje. ngoba angeze enganeni. ngoba nakho uhlwempu Ngoba phela analutho, asebenzi. hawu asakhohlala umama angifisa ukunakekela ngane yami kodwa ngasho ukuthi angisebenzi Manje baba wasungihlulela ukuza kumina ukungitshela ngimdala manje. uma akazange asho ukuthi Akazi ngitshela ukuthi akazi ukuthi Awazi wangifihlele awazi hlala phethe. lutho wena ubufika nje phezulu ulanda imali ayifika nje kunezimali Awukwazi ukufusela ndimali ungakwazi ukuzongibona mina. ngiyaxosa ngane yami Ababa kusiza ukuxolisa. Isikhathi esinganani ngikufuna. Uyasho ukuthi wawuza ngamahelweni. Wahlulela ihlala noma umbuzi. Uma wakho imali isizaphi baba? uma kwangifihlele ngibribe ngemali Imali isizaphi baba? engafuna ukuthi ngizokubona engafuna ukuthi ngizokubona Ongeke uzame njengendoda yosebenza uzokwazi ukunginakekela. imisebenzi wesikhathi samanje leyo mali baba wesikhathi samanje imali ayikho ayikho baba uyindoda baba awukho umsebenzi umsebenzi awukho umsebenzi ongekwazi ukusebenza wena baba wawuhlulani ukuvela ukungitshela ngedwa ngisathi uthi ngingabatshela ngikwazi ukuthi ukhona ubaba wami mina angikwazi ukwenza izinto ngoba ngithiwa ngidinga isibongo sekhaya kobaba isikhathi esiningi ngikufuna baba ngikuthola usangane yami ngixolisa uxolisa wakho baba akusizi uma wakho wayengibribe engafuna ukuthi ngikubone bathi mina ngangifisa ukuthi ngikubone ukubribe baba ukusiza mana ke baba support futhi ake ngizwe wakuphatha kanjani ihlukana kwakho nonina womntwana phatha kabuhlungu phatha kabuhlungu ngesikhathi uhlukana nayo impilo yakho yayikuphi because ngiyabona manje kwenye indawo but ngisahlukana nayo impilo yakho yayikuphi
impilo yami yayibheda kakhulu uba wangasebenzi. Yayibheda ngoba ungasebenzi kodwa wawukhona ukulala udlile. Ngakwazi ukulala ngishilo lo omncane. Mhlambe ubudlelwane bakho nomngane wakho uMdletshe babungakanani? Umngane wakho omkhonzile noma umngane wakho nje? Umngane wami angimkhonzile. Ngezinye indlela wakushaya ngesitini. Kahle kahle wangishaya nje ngesitini. And una accepta into a level uthi wanikezwa imali uthi flathele ingane yakho. Aneze imali uthi ngiflathele ingane yami. Sure. Shusho wena baba ungangibulala ngenxa yemali. Mase kufika abantu bethi ngibulala shuthi ungangibulala ufuna imali. Angasebenzi uma wakho wayengineza imali for ukuthi ngilale ngishilo. Baba nami ngizodlalela udako odlayo nawe. Yes. Ngezinye indlela baba wami awuzange ukhombisa sibiye kuba indoda eqotho. Because indoda nendoda eqotho iyahlala nengane zayo noma ngathi umuntu wesifazane uthini. Because kucacile ukuthi umala namanje angibone eyisola ngento ayenza. Yena wabona umuntu onemali wandisa naye. Ku right ukuthi wahamba nomuntu onemali as long as bevumelana abona ukuthi ingane bazayondla kusena but kwakufanele wena ube nelunga lokuba seduze ngane. Doesn't matter ukuthi awunayo imali noma unayo. Indoda eqotho iyahlala eduze kwengane zayo. Inakho ingenakho so that ingane izobona ukuthi ubaba present. Kuyikhona ukuthi uyahluleka la iye ingane decide. Yabona kuba la sibiya ngenxa ukuthi ingane ithe angifuni usondela eduze ababa bakanamali ngcono stepfather. Ngabe ngiya understand side lakho. Manje into engiphatha kabi kakhulu ufikile eqinisweni lokuthi unengane. Wavumela umuntu wesifazane lo ukuthi akunikeze imali ukuze uflathele ilokho zenzalo yakho. Inzalo yami. Mana ke xoxela mina ngayo lonto uzizwa unjani njengamanje naye ingane sekhulile. Kona wonke lamanyala enwenze nomama la. Angizizwa kahle nhlobo. Awuzizwa kahle. Nami sekhule kanje ngoba wangishiya iseseswini. Sakhulela umoya. Manje mase ngibona sengingaka ingane yami. Isikhathi esingaka. Angithandi. Akuzwa baba. Mhlawumbe akasiza ngapha ogcina ma. Ungumama wesiphiki uyasonta. Kodwa manje uphile nawo isikhathi eside. And angiboni nje besoni bakho ukuthi khona into ethi uyayibona into wrong ngalento. Uyayibona into wrong. Angiyiboni into wrong. Awuyiboni namanje. Kanjani ma wangifihlela ubaba? Awuyibona into wrong ukuthi mina ngifihlela ubaba? Hayi. Ngazoqhubeka ngithini nomuntu ongakulande nokulanda ethi uhlalaphi. Uwe nje wamkhokhela angakulandeli ingane. Kusho ukuthi nawe ayisiyo sendoda. Hayi. Ungavuma ukukhokhela umuntu imali ungayazi ingane yakho ilala idleni. Naye kusho ukuthi wayisiyo sendoda. Uyakujabulela lokho akushoyo njengamanje. Suthi uyajabula. Angijabuleli. Manje phona. Angijabuleli. Manje ngoba sizoxabana. Angithi wena wavuma. Isiyo kwena. Wena wavuma nje ukumnika imali ukuthatha imali. Manje usugoloza lethi kanjani? Mawusho manje sewel soxabana. Kodwa axabananga naye kuneza imali. Hleka nihleka into wrong. Ukuba uyithatha ngemali angizingaba ngokho nje. Manje kube konje. Uyajabula ke manje mase kunje. Wayengiprephe ngemali. Imali ikusizephi baba? Ikusizephi? Ingisize ukuthi ngidle ngane yami kwabe engasebenzi. Baba wawuzozama emajadini kwakuzanywa baba. Wangasena amandla oyisebenzana? Baba wawuzoyicenta amacebo. Awusoyekhehle. Hayi baba hayi udlala ngami. Okay baba wami ina into efuna siyazi njengabantu abamnyama. Uma ngabe ulimele enhlizweni musa ukuziba into. Hamba uthola abantu abazokusiza bakululeke because wona walimala isikhathi ukulahlelwa uma wavuma ukwenza yonke into engayakho isense kuwena. Uma uthi wawusuyikhehle njengamanje sengasebenza wena kodwa uthi wawusuyikhehle futhi wawusesemncane nasesikhathi. Uyabona ukuthi nomqondo wathi ukuthikamezeka. Khona izinto nje ufuna ubuyibona ukuthi lezi idinga beluleke. But ke from now on asikuyeke ma uthe wena into wrong awuyibona. Wenze njani ukube seduze kwengane yakho? Ingane yakho yakudinga ba. Uzamsondela kuyena kumama. Usunayo imali manje? Hayi lethe ingane. Isikhona sikwazi uyibona. Isikhona imali usondela kumina. Usunayo imali manje? Uma kuzomane nginikeza imali ukuthi ngisupport. Usathemba ngoba ngisebenza. Hayi le ndoda ngeke. Mhlawumbe khona into efuna siyilungise la. Baba ingane yakho le. Yebo. Ifuna ukubona no present kuyona. Wena uthi usungasondela kuyona uzokusiza futhi lo muntu othi anendaba nokuthi wenzani ngawe njengoba unje.
Hayi baba, asambe silungise kahle lento. Mina ngithi mhlawumbe sisukeni la siye la, kulikhona abantu bakina ngithi akhona sizokuphelezela thina soyithula lengane bayibone, mhlawumbe bazocabanga kangcono kunawe. Engekho lo mama ngoba uyayisontela nje just uchitha isizungu, ayikho into ekhona la. Sambe siyobona ukuthi bayamukela. Usho ingane yakho le ishisa lempepha mawuthi bakholela empepheni, ithola lezinto ezidinga ukuyithola. Ibuya ke singaqhubeka izohlala noma nawe mhlazana ingqondo yakho ibuya kangcono, siqhubeke nawe sibone ukuthi yini enye siyenza because kwawena udinga usizo. So angikwazi ukufaka lezi zinto abangiyabona ukuthi ingane still izoba senkingeni. Babukele Black Life asiyibeke kanje, kodwa ke engikwaziyo uma uthi uyisazi sesintu sesizulu, ngasiyalela ukuthi izinto ezifana nalezi ezenziwe njani, ikakhulukazi etweni esikusifana ngoba thina asifuni ukuthatha ama-emotions size seqa umngcele kanti khona abaziyo ukulezi zinto yilandela kanjani siyiqondise zonke. Kodwa bobaba nomama enisuke nimithisane nangahlala ndawonye, musani phela ukufihlela umntwana ukuthi iqiniso lithini so that ezokwazi ukuphila impilo yakhe ngokukhululeka, ningayenzi into enenzayo. Nisale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.